We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngesidoda sami. Kusukela ekukhuleni kwami nganginganayo inhlanhla yokuqonywa. Leyo nto yangihlukumeza kakhulu. Ngoba abanye abafana bengikhula nabo bebangenza inhlekisa bengibiza ngesishimane. Kanti futhi nokuthi bengiphuma ekhaya elingamanga kahle nalokho bekuwumthelela. Ngoba ngikhula nje kunentombi beyihlala ngasekhaya ebengiyithanda kakhulu. Ngendlela lentombazane bengiyithanda ngakhona ngangibona sinekusasa eliqhakazile sinayo. Kwahamba ke iminyaka ngakhula ngaqeda isikolo kodwa angiwuphasanga umatric. Lentombazane yona yahamba yayoqhubeka nezifundo zayo eWestern Cape. Mina ke ngayofundela ukuba yisecurity. Ngenhlanhla ngathola umsebenzi wokuba isecurity kwenye i-estate eRandburg. La kule estate kunobhuti obekabuya eZim obekangithanda kakhulu. Njalo bekanokungipha imali nje athi ngithenge i-cold drink. Sometimes angiphe nokudla. Sometimes angiphe nezimpahla zakhe angasazigqoki. Lo bhuti ke ubeshintshashintsha amantombazane every day. Zonke ilay queen beziphelela lapha. Kodwa ke bekungafiki intombazane A1 kabili. Kuthe lapho sekuzophela cishe u2 years ngisebenza lapha. Ngelinye ilanga lo bhuti wangibuza ukuthi ngingathanda na ukuthi siphume sithi ukuyoshaya iziphuzo nje mangishayisa. Ngoba vele bengingasebenzi ngakusasa ngavuma ngangabi nankinga. Nangempela ngashayisa ngaya kwakhe ngayogeza. Angithi vele besilingana ngomzimba naye. So ngagcoka izimpahla zakhe. Salungisa saqede sahamba ke. Masifika lapha eklabhini wabiza lo bhuti iziphuzo ezibizayo. Namantombazane azizela kwagroova nje kwaba mnandi. Sathi nje sesizohamba wathi kimi angikhethe intombazane ayifunayo ngingakhathazeki uzobhadala. Angithi vele amantombazane afuna imali. Sahamba ke saya endlini namaslay queen. Ngakusasa sathi nje sihleli ngibhizi ngipressa ifoni yami. Wangibuza lo bhuti ukuthi ubani lengibhizi ngibuka amavideo wakhe kangaka. Ngamchazela ke ukuthi ngenye intombazane engikhule nayo ebengiyithanda kakhulu sisakhula kanti futhi ngisayithanda namanje. Ukuthi nje sengibona ngathi angeke ngisalunga. Izinga esekulo manje ngathi sekagijima nabantu abanemali, sekayi-influencer. Unama followers angaphezu kuka 80,000 ku TikTok. Wangibuza lo bhuti ukuthi ngimthanda kangakanani. Ngamtshela ukuthi ngingenza noma yini ukuthi ngigcine ngishade le ntombazane. Wangitshela ke lo bhuti ukuthi abantu besifazane bafuna imali. Wathi uma nginesibindi angangisiza ukuthi ngifike kulezinga akulo. Ngavumela phezulu. Phela lo muntu bekaphila impilo ephezulu kabi.
unezimoto, unendlu enhle, uthola yonke intombazane ayifunayo. Kodwa mina-ke ngangizifunela intombazane eyodwa qha, le engikhule ngiyithanda. Wangichazela lo bhuti ukuthi yena uthwele. Amantombazane engiwabona angena aphuma la kwakhe. Usuke azojabulisa lento athwele ngayo. Ngathuka ngoma. Wangibona ukuthi ngiyathuka. Wathi nje angikhululeke, ayinabungozi lento. Akekho umuntu ofayo emndenini futhi uphephile. Lo bhuti wazama ngayo yonke indlela ukungiconvince ngalento. Kanti futhi wathi angikhululeke ngemali, uzongisiza, ngizombhadala mase ngiright. Sengisho imali yokuthi ngiyobhadala ukuthatha lento uma ngigcina ngivuma. Ngathi kuye akanginike isikhathi ngike ngithi ukoyidlela amathambo engqondo lento. Kwahamba-ke isikhathi, bengithi njalo mangibuka amavidiyo wale ntombazane, bekuvele kufike amagama walo bhuti ukuthi lento ayinabungozi. Ngagcina ngimcela-ke lo bhuti ukuthi akangisize, sengiredi ukuya lapha. Ngalungisa-ke ngathatha i-passport. Sahamba-ke saya eZimbabwe. Masifika lapha, bangitshela zonke izithwalo abanazo. Mina-ke ngakhetha esokuthwala ngobudoda bami. Ngoba ngangingafuni ukuthatha esifana nesalo bhuti. Ngoba ngangingafuni amantombazane amaningi. Mina iyodwa nje qha intombazane bengiyifuna empilweni yami. Lapha-ke nganikwa i-flower pot. Kwathiwa le flower pot kumele njalo ngiyinisele ngesidoda sami. Kwathiwa okwamanje ngoba iseyincane ngizoyibeka endlini. Kodwa mayikhula kumele ngiyitshale ngaphandle. Okunye-ke kwathiwa kumele ngenzele ucansi phansi. Ngingalinge ngilenze iphutha lokulenzela embhedeni. Senza konke bekumele sikwenze, saqede sabuya. Saqhubeka nje isikhathi, kwandlula izinyanga ezimbalwa, ngilokhu ngiyenza lento ekuthiwe ngiyenze. Kwathi nje ngelinye ilanga, umphathi wami wangitshela ukuthi uyangikhuphula esikhundleni. Ufuna ngibe umphathi wama-security wakhe wonke. Nganikwa nemoto yekhampani. Kwahamba isikhathi, umphathi wangitshela ukuthi uyayithengisa ikhampani yakhe. Yena sekamdala ufuna ukuyozithengela ifarm ayozihlalela emakhaya. Ukhathele impilo yasedolobheni eyisiphithiphithi. Ngathi nje ngizwa lokho, ngaxoxela lo bhuti ukuthi ikhampani iyathengiswa. Wathi nje lo bhuti yena angangithengela yona le khampani ngoba vele senginolwazi oluningi ngale khampani. Yaqala lapho-ke impilo yami ukuphumelela. Wayithenga lo bhuti le khampani. Ngikhuluma nje kuyimanje ngine-security company enkulu. Amanye ama-security ami agada osopolitiki. Nginomuzi omuhle omkhulu, nginezimoto.
Nalo bhuti ngambhadala zonke izimali zakhe bekangisiza ngazo. Nezimbali zami zigcwele ingadi, ngisazinisela ngesidoda sami. Ngagcina ngiyithola ke le ntombazane ngoba phela bese nginemali nami. Ngikhuluma nje kuyimanje sesishadile. Ekuqaleni kwakunzima ukuthi a-understande ukuthi inkonzo yasekamelweni siyenzela phansi, hhayi embhedeni. Kodwa wagcina ejwayela. Isizathu ngathi nje indlela engiyithanda ngayo noma ngakhona. Nansi inkinga esenginayo manje. Kwathi ngelinye ilanga senza iphutha nonkosikazi. Senza inkonzo yasekamelweni embhedeni. Ngakhohlwa ukugcina umthetho ngoba sasidakwe ngenye indlela. Sasibudlile nje impela, hayi kancane. So ngoba ngenza lelo phutha, sekuthiwa kumele ngisacrifice ngaye unkosikazi wami. Kungenjalo, ngizolahlekelwa yikho konke enginakho. Ngathi ngibikela lo bhuti ngalo daba. Wathi nje yena akazingeni ngoba phela ngatshelwa kahle umthetho walesithwalo. Angazi ke ukuthi into engizoyithini le. Ngoba phela ngathatha lento ngenxa yakhe lo muntu wesifazane. Ngimuthanda ngenhliziyo yami yonke. Angiziboni ngiphila ngaphandle kwakhe. Esengikucabanga ke manje, ngicabanga ukuthi kungcono ngithathe eyami impilo kunokuthi yena ayoba umhlatshelo wamaphutha esawenza sidakiwe. Okwenza ucansi embhedeni, hayi phansi. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free bazalwane ukusubscribe.